Boom, alright ke mbukeli siyakwamkela sakubingelela namhlanje siyikalamba films sivakashele endaweni yaseLenchia eJohannesburg la besiphelezele khona umfowethu uJabulani uSibongiseni wakamthethwa eyolobola okanye eyolanda umfazi wakhe. Mina ke engakusho ukuthi nje hlala kanjalo uhlale ubukele nalo uhlelo olumnandi ulithokozele futhi ulithakasele ngoba luhle kakhulu uzobona nje yonke into sizokukhombisa nala isifike salalela khona sathi ukugqibisa amakhanda khona bese siyasuka ke njengamanje siya khona le straight to malobolweni sikhombise kahle yonke into ukuthi kwenzakaleni everything nawe uthokoze ubone uhlelo luhle kangaka sithi nje ake sambe siyobona ke singene ngaphakathi eJohannesburg isibuku ukuthi kuhamba kanjani la eGauteng province. Igama lami nguSibongiseni wakamthethwa ngilana eGoli endaweni yaseLens. Into engizeke la eGoli bafowethu akuningi kakhulu kodwa nje ukuzo ngabona imbala kahle sengithi angilobole ngisathe umfazi sengikwesinye isigaba ke manje esingaphezulu kwalesi ebengikusona angisahlala nezingane manje sengihlala nabanumzana sengihlala nabanumzane manje ngiyaqotshelwa manje sengizoqotshelwa maduzane nje bafowethu zobe ziushaya hlohla siwasise lapha na ekhweni sesiyobona sibanika into zabo siyaphuma siyahamba sibuyele eKZN la siqhamuka khona kodwa kamthethwa sijabulile ngiyathemba ukuthi nakhona la siyakhona bajabulile kaNtsibande yonke into izohamba kahle bafethu osukwini newetha nayibona ukuthi inhle kakhulu osukwini lami nomakoti uMantsibande bafethu siyabonga kakhulu kusisi ukuthi asinikeze indawo yokulala njengamanje sesibheke khona sibonga kakhulu bafethu isiyobuyibonana nangokuzayo ngane zakwethu. Asinibingelele mphakathi igama lami ngumzwamandla ngwakamthethwa ngumfowabo kaJavasa sila endaweni yaseJoburg sizolobola imbali enhle la eyabona umfowethu kwaNtsibande size emzini wakaNtsibande la endaweni yaseJoburg sibonge kakhulu ke nokuphatheka kahle la esifike sathola khona indawo yokulala silalile nje basivuka manje ke sesiyakhona sinikela ekhweni lethu siyokwenza umsebenzi esuzele siyolobola kahle kahle siyacela ukuthi nabazofika beyibone le video le bazi ukuthi khona indawo esifike salala kuyona lana nabo mabezela endaweni yaseJoburg bakhululekile bengathintana nathi bebuza ukuthi silale kuphi sizobaxhumanisa nomuntu esilale kuyena kube right bafethu. Sanibona nobukeli nimbona njengamanje umanqoba wadubazana from Entseleni eRichards Bay njengamanje siseJozi siseSoweto siseLens siphekezela umfowethu uSibongiseni wakamthethwa uzolobola sijabulile nje nathi kahle kahle sesilinde nje okuncane okulungiswa ngaphakathi before singene senze into yethu bemnandi sicela nijabulele nizobona emva kwalokho. Ngicela uyiphalase phalase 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 ngicela uyiphalase phalase sithi sure sengiphuma kanjena ke ngifuna abayifelayo nginokhenga nokho beningizibelani ngithole ngobuse benimfihlelani khule babuza ubovula amagedama sukela manje ibullet omthandazo dila nongisondayo ngifikile ebheshini ngifuna nobandayo ngifikile ebheshini ngifuna nobandayo ngifikile ebheshini ngifuna nobandayo 35 khophuka sibone na kanjani vele bothu seswepha nokhajana lapho ke siyafana sambanga savana Paris to Dubai buka the spot Mr. Gamavel buka ke manje vela ko cover mangabe ukhetha kungalinga usondela sikhule kanzima wesifunda ngekhandlela manje ngisikweletu ushintshe ngiyazenzela ngiqhaphule ibhodlela igedlela ungalinga usondela. Nadli nyoka nathi nyama siyakhuleka singabathetho
Sithunyiwe sizokokhela isikhulu somlilo. Siphethe inkomo. Simadoda exoxa. Mogoje. Thina sabakamthetho. Sithunyiwe sizokokhela isikhulu somlilo. Sibuya phi? Sibuya kwaZulu Natal. Sizelapha sizokokhela isikhulu somlilo. Siphethe inkomo esiyiphethe simadoda exoxa. Simadoda exoxa seyiphelele. Akhomba imvula mlomo kakhulu. Lobola. Mana bavulele baba kungalenzi njalo. Ngalazi. Abantwana bodwana sibeleke.
Right ke babukeli ngiphinde nginibingelele ke khona la kuma negotiations kaSibongiseni njengamanje ke siyasuka siyakhona njengoba nibona emva kwami kuhle kumnandi la isibheke khona kubuka amakoti sizongena njengamanje singabathethwa sizobona ukuthi kuhamba kanjani inhlelo nayo yonke into sobona ukuthi kuxoxwe kwenziwe zonke lezo zinto zixoxwe sikuqedwe konke and then kuzothi masiqediwe ke babukeli ke bese ke siyajabula sonke sesinesihlobo esisha. Nina bewundlu nina baphunga nomageba ngiphinde nginibingeleleke futhi ke njengamanje ke niyabona abafowethu ukuthulekile kungaphakathi abakamthetho abangene ngaphakathi bakhuluma ingxoxo nabakwaNtsibande sesizoqeda ke njengamanje siza ukuthi ke kuhambe kanjani ke sizwe nabafowethu sibabone mhlawumbe nenjabulo sibone mhlawumbe sekudliwa sexhawulwana imindeni yonke sijabule kulolu suku lanamhlanje ngiyathemba ukuthi ke nijabulele nabona konke najabula nje nalibona uhlelo lolu lukaSibongiseni ezolobola la ekhweni lakhe kwaNtsibande khona la eGoli eJohannesburg eLens. So njengamanje ke sizoyivala lapho babukeli labathandekayo siyabonga. Sokufanele nalomdala kancane inhliziyo ukusibona ngobambisa thina lezansi asinankingi uthatha nga3 ubonela bese kwenzekile asinankingi komplex sisanga asinankingi kuba bethu sithele umkhulu wami abehlala Ibashiyana kancane mfowethu uthi bela 15 amadoda uyabona ungadli komfazi la ungafanele lo namathe yabona ke le irobhane ke ayikho ke nje le irobhane laba mboze kanje no business robbing business mkhulu le ungambuka kanjani umuntu ongazwe kanje Cela nisiboniso wenu ngoba ayikhuva sibona kanjani umuntu olaphuzana ombozini ayikho phela akukhona isifeni lapha thina lela sazi ukuthi umuntu omboza kanje umuntu oshona umuntu bakuzela manje ba penyana ubuso sinibuke hawu umsanqoneni ngane kababa susana ingubo ekhanda ni umuntu ofela omboza kanje Susana no ke Susana ufuna ukuphinda futhi Susana sinibona Susana Susana Susan kahleni mani
Susana abantu bazokhetha. Hayi asifuna ukukhetha phansi kwengubo. Ucithe ugcinelini kulobolisa. Hayi kahle Khomba baba. Into yabatswana kuphi la? Asimthethe baba khomba. Hayi baba. Sacela ume ngapha uguqe ngapha mntaba bowakho uzoyizela kuwena manje ayi ngiyayisaba lento esiyibona uzoyizela wena baba hayi mina ngikwazi Wawungekho silotsholo. ngokuhlonipha ubhuti ha mina wangekho mina ngizokwenza kakusho olotshela wena maye nje ayi wena miyangidini Bona bezothi kuyashisa kodwa nyambuzo. Basokuphiza kangaka. Shisa kanje. bazojula ushisa kanjani kanti nidlalelana phela ngeingane akusafuna usibone lezi imo mondini ngoba kunomunye besokuba nje khona lapha ukuthi niyafihla nje ukuthi angazi noma ngoba icala libogoje ngoba vele sekuyishona mina wami ke bogoje akabuzwa mina wami bogoje ngoba sengize ngakhiphi inkomo zasekhaya ngayiletha ngapha ngiyangithanda ukuthi ngumbeke nomaka bogoje Awujesu. nomaka wami bogoje ukuze nabafana lapha eJasport bebona ukuthi lo muntu usewumuntu womuntu take care ngibonga kakhulu nje bogoje ukuthi ninginike umuntu ongihloniphayo nongithandayo Lindiwe. nesibambisene naye mangani Beba yapla abanye la. Bakhona lo uyahamba yedwa naye kaMthetho. ngale ring le wengane phela nantwana simbona ukuthi sesivela isiyakhona sesiqalile indima le ngibonga nje ukungihlonipha nokubambisana ngaba ngikho la ngaba kukhona so ngicela ukufaka le ring le ndandazo ukuthi nabafana le akho ke nabo siyabona Yawushaya. sibaningi ke thina ekhaya sashoda naye nje Ayothi sibone isandla phela wentombi. Nizela abantu abaphethe amadoda. Hayi Hayike mbukeli ngiyathemba nawe uzibonela uhlelo lomnandi sesivalile sivala lapho nawe uyayibonela ke nje abathethwa sebejabule sebeqede kulobola ake ngithi ngikubonise nje leyo video sebejabule sebecula sekumnandi sebebheke ekhaya phela eKZN kwaZulu Natal endaweni yase Richards Bay ngithi nje mina bye bye nilale kahle nibone usuku oluhle siyabonga